but sasheshe futhi uRosa Sibrina eshashawu Jet Center usho nokusho laphana ukuthi kahle kahle labesifazana abasinikeza inkinga abagoloza abathi ayanhlukane namadoda ethu anyeka ama Nigerians ethu uthi Jet Center okay it's fine then hambani nabo phela niyekele ukuthi lana nizamuka ku community wase Nigeria eSouth Africa uthi Jet Center nje hambani nabo amadoda ena inhleke vele nina nikipita nilahle nivusa nene imizi yamadoda enu ase Nigeria hambani nabo phela niyovusa imizi hale. Bese ninake bosisi bethu ke nangu sihle la wenza fake marriage nidayisa nibukisa ngathi emazweni nithi nishada abantu ngenxa yothando bese benigila bese lokhu nizokhala kuma TV la masuka futhi sisukuma silwela izwe lethu inina kuqala lisigxekayo bosisi bethu yabona ukuze sibone ukuthi lemshado yenu ingothando umuntu umthanda ngempela wakha isizwe sakhe kubo angeke nizosakhela isizwe saseNigeria la eSouth Africa asikaze thina sithi sishoda ngamadoda azowakha isizwe